sesinayi hayi ngeke efana ngabe usebuyile Jesus. Yes. yabo Yebo. yabo hayi wabona nje kusho ukuthi uJehova umdlulisile into yasesinayi unuke nawe naye ezulwini ake ngiyomfuna khona wafika uHujo uMikhayeli lo Mikhayeli wamngubuza eqaleni futhi wathi hayi ngeke sathana yabo wathi ngamani inkosi kujezisa ngeke ukwazi ukuthola isidumo sika Moses ngakho akakwazanga ukusithola ingakho engakwazanga ukuthola umzimba kaMoses kuzadlale ngawo ngakho ngiyathanda ukusho ukuthi bonke laba abaphuphayo Jesus. Yes. noma ngabe wakwamphupha umuntu wakini noma ngabe wakwaphupha uma wakho Yes. noma ngabe wakwaphupha ubaba wakho noma ngabe wakwaphupha umfowenu noma umalume wakho noma isihlobo sakho noma athi umakhelwane wakho noma athi ubani osefile wakwamphupha noma athi umkhulu wakho noma athi ugogo wakho noma athi ukhokho wakho okwathi wawungaphuphi yena kodwa wawuphupha idimoni Yes. kodwa akulomuntu akeni omphuphayo uyidemoni yena kodwa wawuphupha idemoni ingakho uPaul eze wayichaza le ndaba wathi bonke laba abahlabayo abahlabela uNkulunkulu abahlabela amademoni Yebo. Jesus. ake sivule kwabasekhona bokuqala kusahluko 10 Hey. 1 Corinthians